Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Kuyinjabulo enkulu ukuthi iphimbo namaphimbo esesiveze ku-WhatsApp khona baqala nokwabona namhlanje futhi basendaweni lapho sikhona sindawonye bazalwane. Kuyisibusiso esikhulu ngenye indlela. Siyambonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu, injabulo iyaphuphuma ayichazeki. Manje bazalwane sesiya kofakazi. Siyabonga kakhulu befundisi ngakho konke umbiko asebesiphe wona oyisibusiso. uNkulunkulu anibusise bazalwane. Manje sesiya kufakazini bazalwane. Ngizocela nje ofakazi abawu5. Ngizocela ofakazi abawu5 bese umuntu emunye ngizomupha u5 minutes. Uma uzocula u4 minutes bazalwane ngokwazi ukuthi thalela u1 minute. Ngiyacela nje isikhathi sisigcine bazalwane ngoba siya ezwini lenkosi. Ukuze izwi lenkosi libe nesikhathi eside kungabikhona uthola ukuthi sebeyaphuthuma sebeyahamba izwi lenkosi singakalizwa bazalwane. Ngizocela nje ofakazi abawu5 bonke abazofakaza bazalwane beze la ngaphambili. La nje beme la kade bade bemile abefundisi nabafundisikazi bezoma khona. Mawusufikile la bazalwane ofikile uzofike ume la nasisiphambano uqondane naso bese ubheka kanje phambili bese uzisho igama ukuthi ubani wakabani uqhamuka kuphi bese usho ufakazi. Bazalwane ngeke ngize ngimculelo ozofakaza uzosiculela yena. Ngicela njengoba ngisamile bazalwane nibe neza nje. Kanye nawe, Nkosi